ke mina ngibhalele la eNethezeka ngoba nginenkinga kahle yomyeni wami esengishade naye for isikhathi eside. Ngenxa ye decision engayithatha ngenxa yenkinga esasibhekana nazo ngazithola sengisesimweni lapho ngagcina khona sengiya enyangeni ngoba wayenokuthi kwesinye isikhathi angihluphe ngey'nkinga ey'ningi ney'ntombi nakho konke nje esengasanginaki ngisho nasekamerweni nje ngasamazi. So ngadecide ukuthi ngiye enyangeni ngenxa yokuthi ngayalelwa abangani bami ukuthi kumele ngiye enyangeni ukuze ezokwazi ukuthi abuyele kimi, abuyele ekhaya, ahlukane nakho konke lokho kade ekwenza nakho konke lokho wayengixaka ngakho. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama uMzothule ngwakaShembe Isibongo. Kumafavuke njengento engabanisambani sabungosanga la maqedo la bafoza nokajeza ukudla khudla ethi mawuvimba ngala. Uthi kusungale ngumkhovo oyiphayo umadakeni oyishasa nkintela. Le iNethezeka TV kanti igama lohlelo sithi uphila kanjani. Abantu bayasibhalela kunenkosazana namhlanje esibhalelile nathi senze show ukuthi sayifihla ubuso. Izathu ke zokuthi umuntu akangathi mehlangana nomuntu esizakale ngenkinga yakhe. Okubalekile ukuthi umuntu ethole usizo kulokhu asuke esibhalelele kona. Kubalekile ke lokho. Nkosazana kodwa ucelile ukuthi ayibe anonymous. Izoba ke anonymous sokhuluma nayo njengamanje sibheke ekutheni ukuthi udaba layo lime kanjani. Nkosazana asikubingelele sikwamukele kwiNethezeka TV. Yebo, sanibonani, ngiyanibingelela abalaleli nababukeli bonke. Ngizile la ngibhalele iNethezeka TV ngoba nginenkinga kahle. Mina nomyeni wami ngishadile, sihlala emzini. Manje kunenkinga engibhekene nayo ekhaya, kuningi nje engibhekene nako ngenxa yenkinga kade sihlangabezane naso. Ngize ngathatha isinqumo esingifake enkingeni le kuyiyona yenza ukuthi ngize ngifike la namhlanje. Emake inkinga nesinqumo siqala kanjani ezinkingeni zonke? Umuntu okhule kanjani mayikhula kuze kufike lenkinga okuyona othi wena uyifake kuyona ngoba sizwile thina istory sakho. Akutshele umbukele ekhaya. Mina ngokukhula ngikhulele endaweni esemakhaya, ngikhule ngingane nje elungile, ngikhuliswe kahle. Emndenini wami konke bekhamba kahle. That is why ngize ngafika la esigabeni sokuthi khona ngithola umento ngashada ngisasemncane, ngasenomyeni wami sathola umuzi, sathenga umuzi, sahlala sobabili, saba nabantwana ababili, sinesikhathi nje sesishadile. But kuthe kusenjalo ukuthi umyeni wami uyasebenza again, kodwa kwagcina sekuney'nkinga engibhekana nazo endlini. Umyeni wami engasanginaki, engasabuyi nasekhaya, nasekamerweni ngingasamazi, ngingasamtholi, nje yonke indawo esiguqukile. Ngagcina-ke sengithatha ezinye iy'nqumo, angazi noma ngathi kungenxa bengicabange ngayo noma ngathi abangani noma kwenzakaleni. Kodwa nje ngize la namhlanje ngizoxwayisa nababukeli bonke ngey'nqumo abayithathayo ukuthi kwesinye isikhathi uma uthatha isinqumo kusuke kumele ucabangisise kahle nemiphumela yaso kwi-future yokuthi kahle kahle kuzokwenzakalani. Uyayibala le nkinga ekutheni ukuthi kukhona yasekamereni nokuthi usehambe engabuyi. Ngifuna sike siyibheke-ke indaba yenkinga ukuthi yona iqala kanjani inkinga, wena obani oxhumana nabo ngaphambi ukuthi kuze kuqale isinqumo ukuthi uyasithatha ke manje sokuthi ke yenza lokho kwenzayo ukuthi uze umfake igobondela. Kahle kukushada kwami nganginamaphupha amaningi. Ngagcina ukuthi amanye ngangakwazi ukuwafeza ngoba ngangithi kahle ngizoshada kodwa ngibe ngisebenza at the same time. Kodwa umyeni wami wangangivumeli ngoba yena uyasebenza unakekela ikhaya, so ngihlala ekhaya, yonke into bihamba kahle nje, sonke sihlale sijabulile siwumndeni. But kuthe ekuhambeni kwesikhathi umntwana wami esibili nje isanda kuba khona, kwaqala kwaba ney'nkinga ey'ningi, engasabuya ekhaya nje, eshintshile, engasamtholi sonke isikhathi, nendlela esekhuluma ngayo nami isingaseyona leyo kade yiyona ekuqaleni. So-ke ngakhuluma nabangani bami because ngangazi ukuthi usizo ngalutholaphi. Base bengiyalela ngenyanga-ke ngathi kumele ngiye kuyona ukuze umyeni wami ezokwazi ukuthi abuye nama-senses wakhe abuye abe le ndlela kade yiyona ekuqaleni, umndeni wethu ube right, sijabule nje ekhaya, yonke into ibuyele esimeni. Ngase-ke ngahamba-ke ngaya enyangeni eMaritzburg, ngathola umuthi khona ngawusebenzisa. Beyithi inyanga ngilokhu nje ngoba vele mina ekhaya ophekayo, vele akukho ukudla azokudla ngaphandle kokudla kwami. Ngithathe umuthi-ke ngawufaka I think
kwathatha about 2 weeks ukuthi upheke because babethi kumele ngilokhu ngifaka ekudleni, lokhu ewudle. Ngamfaka-ke lo muthi-ke kwaphela 2 weeks-ke kwaba right-ke. Izinto kwaqale ngathi ziyashintsha, yonke into yaba right. Wabuya ekhaya ngesikhathi, esehlale ngikhulumisa nje kahle, wabuya kwaba nothando nje nasendlini, kwaba nemfudumalo. Kodwa-ke kwahamba isikhathi kwangathi yonke into manje seba nesicefe-ke manje, usehleze enginambuzela njalo, akasafune lutho, uyangigada njalo ukuthi ngikephi ngasikhathi sini. Ngibuye ekhaya, mebuye ekhaya ufuna hlezi seduze kwami njalo, angisakhoni ukwenza lutho, angisakhululekile-ke nhlobo-ke manje, hlezi nje eyisinama kumina, angazi ngempela ukuthi ngizokwenza njani. Ngoba nabangani bami ngithi ngikhuluma nabo ngibuza ukuthi ngisengaphinde ngiyithole inyanga cause efonini bese ngingasayitholi, ngathola ukuthi inyanga iseyashona. Angazi ukuthi ngizosizakala kanjani kule nkinga ngoba umyeni wami manje useyisinama, lokho okungixakile okungaphezu kwamandla ami. Angazi ngempela ukuthi ngizosizwa yini cause njengamanje angisaluzi uthando, sengizwa angazi yini ingcindezi noma yini, ngoba nje njalo uhlezi ekimi njalo, akasasuki inhlobo. Even nokuya emsebenzini kwesinye isikhathi uza angasayo. Imake ngifuna ukubuza la, ngiyayizwa le yabangani nenyanga. Labo bangani abangani obajwayele noma wena umuthi vele bujwayele nje ukusebenzisa nasekhaya? Umuthi angujwayele, ekhaya ngikhulele kulona nje, singabantu abasindisiwe. So that is why even nokuthi ngize ngithathe lo muthi bekuyilokhu njani, ngadecide ukuthi ngisontweni ngithandaze, ngicela nomfundisi ukuthi angikhulekise nabazalwane, nginikela, ngenza konke. Kuhamba isikhathi ngabona ukuthi kahle kahle nje hayi angisizakali. Ngase-ke ngakhuluma nabangani-ke, bangichazela-ke ngayo le nyanga le esekuyiyona futhi eseyingithwesa umthwalo-ke manje. Angisazi ngempela ukuthi ngizophuma kanjani kule situation, ngoba ngempela angisakhoni ukuphila ngale ndlela engiphila ngayo manje, angisakhoni ngempela, ngiyahluleka. Ake ngibuye lana-ke, nasi isiphithiphithi siyenzeka. Kukhona neminye imizamo oyizamayo ukuthi uhambe mhlawumbe uya kwabanye abelaphi, kwenzakalani kubona? Khona umlaphi engake ngaya kuye ey'nyangeni nje ezimbalwa ezedlule, wangitshela, wangithembisa ukuthi uzongisiza. Nangiyazi ukuthi abantu bey'nyanga kancane abafuni ukuthi into bathi abayazi. Mengabe ufuna ukusiza bahlezi bezokunikeza something ukuthi kusize, ekubeni bazi kahle ukuthi lento abakunikeza yona ayikusizi ngalutho. Ngizamile-ke banginika khona ukuthi ngigeze ngakho, ngikhiphe lento, kodwa still ayikaze yangisiza. Njengoba nje ngize ngibhalele la inethezeke, ngoba angazi nami ukuthi kumele ngenze njani, angisazi okwangempela ngazi. Ngizwa kahle-ke, ake sibuyele kulesiphithiphithi sasekhaya. Isiphithiphithi-ke isokuthi-ke nakhu yena akasasuki eduze kwakho, useqala nokulova emsebenzini, uyakugada. Nansi ngifuna ukuya la njengendlela adubhale ngayo ukuthi naye noma esemsebenzini kwesinye isikhathi wenza sure ukuthi phatha uyakuthinta ezukuthi wenzani nobani. Kukhona iy'nsolo ake abanaso ngawe ngaphambi kokuthi eqale isiphithiphithi? Unakho ukungisola ngezinto nami engingazazi, nanokuthi ifoni yami useyibheka njalo ukuthi ngikhuluma nobani. Uma kwakhuluma umuntu wesilisa nje nami sekuyinkinga, ngisho nabomakhelwane besilisa akavumeli umuntu ozosondela kumina wesilisa. Even nabangani bakhe akabathembi kumina. Uma ngabe nje befikile abangani bakhe endlini, angazi ngathi angangicashisa, ngathi angangifihla nje, akafune umuntu wesilisa ozosondela kumina. Kahle kahle nje ngathi sengiboshiwe manje, ngisejele kahle kahle la ngikhona. Okuyinto engazi ukuthi ngayisiza kanjani ngayo, ngoba imina engiyifakile kule nkinga engingasazi ngizophuma kanjani, ngoba nenyanga nayo isishonile, angazi ngempela. Manje-ke ayikho enye into okuyiboke wena ukuthi mhlawumbe ingase ikufakele ingcindezi kuyena, noma iy'nsolo zokuthile ukuthi mhlawumbe engahle egcina enza izinto mhlawumbe ezinobungozi? Akukho kwafika lapho mhlawumbe kubekeni isandla uma kuya ngokuthi kukhona into engayiqondisisi kahle? Okwamanje bengakongibeka isandla, kodwa nje indlela asekhuluma ngayo nami uma ngabe khona into angayitholisisi kahle, kuyakhona lapho impela ethenini angagcina sengibekile isandla, ngoba nje indlela athetha ngayo, ngisho indlela engigqoka ngayo, uyacomplaina ngayo yonke into nje, uhlezi nje esaba. Angazi noma ngathi uyasaba noma ngathi akangithembi, noma le nto imenza ukuthi angithande kakhulu ngale ndlela ukuthi akasafune muntu nje uzosondela eduze kwami, akafuni lutho.
Wena-ke ukho konke lokhu okwenzakalile, ake siye la ekutheni ukuthi isiphi isifundo ofike wasifunda kakhulukazi kuyena yena umuntu wesifisa lo wesilisa njalo wakho. Usafisa yini ekutheni ukuthi ebe khona ebe ingxenye futhi yempilo yakho, noma ukubhala lokho wena ngoba ufuna ukumsusa ekutheni ukuthi ebe isinama, noma umsusela ufuna ukuthi ucebuke kuyena, noma isiphi isizathu ngoba kukhona ukubhalile ongafuni ukuphumela obala kukona? Isizathu kahle kahle yena ngiyamthanda, kodwa manje ngiyabuka ukuthi if ngathi ngifuna usizo ekuthenini lento le ayeke ukuba isinama kumina, uzophinda futhi mewayeke ukuba isinama kumina uzophinda abuyele ey'ngqondweni zakhe futhi aphinde futhi angihluphe ngamantombazane nokungabuyi ekhaya nayo yonke lento leyo, ngoba kahle kahle lento ayenzayo akuseyena oyenzayo, ilo muthi lo kahle kahle engamfaka wona owenza ukuthi abe isinama. So meke waphuma lo muthi vele uzobuyela ey'ngqondweni zakhe aphinde futhi ayenze lento ade yenza. So kuyafana kahle kahle nje, mina into engingasizakala ngayo ukuthi ngiphume kuyena. Inkinga ukuthi ngophuma kanjani ngoba ngeke ngize ngikwazi, angangibulala ngisho ukungibulala, akasakhoni nje kahle kahle ukuphila ngaphandle kwakho. Yini le engenza ukuthi uzuthi ufisa ephume kuwena? Kukho konke lokho osukhulumile, ikuphi lokho ngathi wena ume ngakho ukuthi ufisa ukuthi ephume kuwena? Ukuphuma kanjani kuwena ngoba umyeni wakho? Angazi ngempela ukuthi ngayilungisa kanjani-ke leyo, ngoba esaphila nje futhi nalento ekuyena engingazi ukuthi ngayikhipha kanjani. Futhi kodwa mengathiwa ngiyakhona ukuthi ngiyikhiphe, ngingakwazi ukuthi ngiphume kuyena, kodwa mase ukuthi yona lento le ngiyikhiphile, cause iyona le yenza ukuthi angihlukumeze ngale ndlela, cause manje ngihlukumezekile. Yena kodwa akaboni, ubone ngazi ukuthi uyangithanda, uthanda ukwenza ukuthi kuyikona ukuthi vele akazenzi. Ilento mina engamfaka yona eyenza ukuthi enze ngale ndlela ayenza ngayo. Mothi wena usamthanda, ufuna lelo ulicacise, usamthanda, momkhipha lento kungenzeka ukuthi kube khona la ibuyela khona mhlawumbe lokho wayekwenza phambilini. Okay, makuya ngokuthi akasabuyeli kulokho ngoba phela senize nabantwana nabababili manje. Okay, ngoba bebabili abantwana, wena uthini wena esigabeni sokuthi ke manje ngoba ninabantwana nomuzi ninonke ndawonye, kukhona yini wena ofisa wena uqhubeka ngakho phambili, mhlawumbe uphume kuyena, noma ufisa ukuthi nihlale futhi njengomndeni niqhubeke nabantwana? Ngifuna ukuthi icace lapho ngoba kukhona leyo kuphuma engakayiswa kahle. Hayi kahle kahle ngifisa ukuphuma ngoba vele maka ukuthi wena awusamthanda. Ngiyamthanda kodwa ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngiphile naye. Okay, umthandela abantwana? Cha, akusikhona ukuthi ngimthandela abantwana. Ngiyamthanda kodwa sengibukile impilo yami ukuthi since ngihlala ekhaya kanje vele kwangisikho emaphupheni ami ukuthi ngikhule bese ngifunde futhi ngiba u-housewife. Ngangiphe nje ukuthi ngizokhula ngibe nomndeni kodwa futhi ngiphinde ngisebenze ngikwazi nami ukuthi ngingarely kumuntu wesilisa. Ake ugoqe ngosizo olufisayo empilweni, tshele nje abantu belalele bekubuka ekutheni ukuthi iluphi usizo odingayo, usugoqa kukho konke lokho masuqwashisa omunye umuntu njengamanje othatha isinqumo sokuthi naye enze into efana nale oyenzile. Uyayizwa lento engishoyo? Ungathini kumbukela ekhaya njengamanje? Kubabukeli ngisho ukuthi emaphupheni enu ningavumi ukuthi niguqule. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi kube ingcindezi yabazali ukuthi uzithola usemncane ungena emendweni ongawazi, nanokuthi usuke ungakazazi izinto eziningi, usuke ungakoyazi impilo, ujaha umendo nakho konke, kanti awazi ukuthi la uyakhona phambili uye emendweni bese ushiya ukufunda. Kungcono ukuthi uye emendweni uqhubeke nezincwadi zakho, ungavumeli ukuthi umuntu uma ukuthi ubukade uzazi ukuthi wena ufuna ukuthi usebenze masomdala ube umuntu wesifazane ukwazi ukuzimela, ngoba kuyinkinga ukuthi mase ungenile emshadweni ungasebenzi, ungaqedanga ukufunda, urelaye kumuntu wesilisa, naye athi mase eshadeni nawe wazi ukuthi uyena vele okwenzela yonke into, uyena okondlayo, uyazi ukuthi akukho la ungaya khona
usuphilela yena uzokuqaphaza enze noma yini athanda ukuyenza ngoba vele uyazi ukuthi wena umuntu unkosikazi wakhe uhlala emzini omphekelayo omenzela yonke into. Akukho right lokho kwelinye iside ngoba kuba nzima ukuthi uphume kuleso simo. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uzithole usukuso usumdala usakhona ukuthi ubuyele esikoleni, nakhona ubone ukuthi akasakufuni noma ubone ukuthi usenza izinto ubona kahle usizo uzokulethela izifo emzini wakho. Okubalekile ukuthi ukwazi ukuthi uzimele noma ngabe kwenzakalani ufunde uqede ungawujaha umendo ngoba nakhona emendweni kuyashisa. Ngizwa kahle uqinisele kokunye ebengifisa ukukubuza ngoba ngiyakubona ukuthi uyakwazi ukuyimela uma kungathiwa yena ke uyavuma mhlawumbe sekukhona okwenziwe mhlawumbe kwaba khona okubonayo ukuguqukayo empilweni yakhe mase yavuma ukuthi ungaqhubeka ufunde noma uqhubeke nawe ufune umsebenzi usebenze ungakuthokozela ukuphinde uhlale naye. Kungaba nzima. Kukhona la sothanda khona? Hayi, akukho la ngithanda khona. Okay. Akukho bengingakwenza kanjani lokho ngoba uhlezi semva kwami sonke isikhathi. Okay, kulungile. Ake ngivale. Mbuke lapha ekhaya igama umzothula ngokaShembe kanti le iNethezeka TV sithi uphila kanjani. Ezinye izindaba ezifikayo la kwiNethezeka TV ziningi kakhulu. Ungangena lapha na ku Facebook, ungena ku TikTok, ungena ku YouTube, usubscribe njengamanje uthi Nethezeka TV. Yimo wakho ayiphinde idibane.